Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje esomsindo othi nz. Nazi ke izinzipho bafundi. Niyawuzwa ke umsindo othi nz egameni elithi izinzipho. Izinzipho ke lezi siyayisiphinde sizihlobise kwenye isikhathi sizihlobise ngopende. Nawu ke upende wokuhlobisa izinzipho bafundi. Izinzipho lezi. Nanka amanzi. Amanzi ke njengoba siwabona lapha engilazini siyawaphuza amanzi. Siphinde sikhande ngawo ojuice sibaphuze. Amanzi ke siwathole empompini. Siwakhe siwafake emabhakedeni, eyigujini, njalo njalo. Amanzi ke siyasigeze ngawo futhi siwathele eyindishini noma ebhavini sigeze ngawo amanzi lana bafundi esiwaphethe ngengilazi lapha. Bese sibana nali itiye bafundi. Leli tiye ke ngilikhandele enkomishini okubonakalayo kuyona ngaphakathi. Niyalibona ke itiye lethu uma silibheka lapha phansi kukhona okuhlezi phansi. Lokho okuhlezi phansi sikubiza ngokuthi inzika. Uyabona ke uma ngiligoqoza leli tiye kukhona okusukumayo lapha kuze phezulu okuyinzika. Uma ngiyeka futhi ukugoqoza ngingasagoqozi ihlala phansi inzika le esetiyeni. Ake size lapha ke bafundi ke eshadini lethu ke manje nanku umsindo othi nz. Siyafunda ke imisho yethu lapha. Umama usika izinzipho. Sikha amanzi empompini. Amanzi sigeza ngawo. Ubaba uya emsebenzini. uThemba usebenza eGoli. Izingane ziphuza amanzi. Ikhona ke eminye imisho bafundi esencwadini yethu lena ethi isiZulu phaqa esiyaye sithathe kuyo lezi zifundo. Zitholeleke eyakho incwadi uqhubeke nalesi sifundo encwadini yethu ethi isiZulu phaqa. Ungazitholela ke eyakho kuSimphiwe enombolweni yakhe ethi 082 590 9245. Uyayithola futhi lencwadi yethu kuNozipho enombolweni yakhe ethi 082 590 9245. Siyacela ke bafundi ukuthi nisilandele kulezi izifundo zethu zakwa YouTube, nichofe usubscribe, nichofe ulike, nizibuke njalo izifundo zethu. Siyabonga bafundi, nisale kahle kwanamuhla.